usacela yena ukuchazelwa kabanzi ngokuthwetshulwa komuntu kusukela ekuqaleni ukuthi kwenzakalani. Ngabe yenziwa nini, kanjani, futhi-ke kuvamise ukuthi kube abantu abanjani abenziwayo. Ake ngisho nje izimpawu. Nazi izimpawu zakhona. Nazi-ke iy'mpawu ababevame ukuy'bheka abathakathi kubantu. Kumuntu wesilisa-ke kwakuvamise ukuthi uma kuyiwa emdlalweni wokushaya induku ubizwa ngomgangela. Obaba-ke abathakathayo babehlala bebuka ukuthi ubani oshaya kangakanani induku, nokuthi-ke umfutho wayo unjani, nangendlela-ke avika ngayo. Kahle kahle basuke bebheka ubuhlakani ukuthi uwumuntu kanjani. Okuchaza ukuthi-ke babebhekisisa namandla ukuthi-ke bazokwazi yini ukukusebenzisa kula maqhinga abo. Kumuntu wesifazane-ke babebheka ukuthi-ke ukhuthele yini. Kuyenzeka ukuthi uthole umuntu wesifazane uyisikhwishikhwishi, umuntu nje osebenzayo ekhishini, bebheka ukuthi usebenza kangakanani. Babebhekisisa ukuthi ngabe lowo muntu-ke, ingabe-ke bangakwazi yini ukumenza umkhovu. Babheka ukuthi uhlakaniphile yini noma cha. Imbangela yokubheka konke-ke lokhu-ke kwakuwukuqinisekisa ukuthi-ke ngabe bazokhona yini ukumsebenzisa. Kwazise phela-ke babengamfuni umuntu oyivila, othithizayo, oyisithuphethu. Babefuna umuntu ozokwazi ukuthi enze lento abathi akayenze. Uma bethi nje yenza lokhu, uyenze. Abathakathi-ke bakudala babekuthwebula ukuthi nje mhlampe-ke uyisitha sabo, noma-ke hlampe emndenini wakho uyisitha sabo nje. Cha, babe nezizathu ezahlukahlukene eziningi nje kunalaba banamhlanje. Kanti laba bamanje banakho ukuthi bekuthwebule nje kanti bayakulaya. Uyabo? Okubalulekile ukuthi sikubheke emqondweni ukuthi-ke akukho ukuthwebula umuntu okuhle nokungcono. Yize ukuthwebula-ke kubajabulisa bona abathakathi. Ukuthwebula kuthiwa-ke kunobubi bakhona, njengoba ngisho ukuthi ubuhle shuthi ukubajabulisa. Kodwa kuthiwa kukhona ububi bakhona. Usunga-scroll-a kwamanye amavidiyo la esizobe sichaza khona kabanzi. Sikhuluma-ke ngakho ukuthwebula ukuthi ngabe ububi bulele ngakuphi. Sicela ukuthi usifolowe, subscribe yonke indawo .